wenu biziwe amazulu wenu thotshiwe uthi ngole nkosazane Siyakahlela nonkosi siyakahlela shwabade wenu biziwe amasulini. Sanibonani babukele emakhaya. Good afternoon, viewers at home. Siyanibingelela We are greeting you. umprofeti lo Dr. X Prophet Dr. X. Baba. Dr. X. Clark. Nazi izimemezelo. Announcements. Ngazisa bonke abantu. Informing everyone. Umprofeti uzohambela zonke indawo. KwaZulu Natal. KwaZulu Natal. Ngiyaqala ukuhambela khona. I'm beginning. Ngizobe ngiphethe zonke izinsebenzo. All the materials. Izinsebenzo zakho. Materials of Ungakhohlwa ukuthi don't forget. wavala umuntu. No, but Kwapha umuntu. someone went. Waya kwamhlaba yalingana. Swaziland, Malawi. Wawulanda izinto zokuvala umndeni wakho nokuvala wena. Niyahlupheka namhlanje. Suffering today. Ngithi ke bonke abantu abaphume kulezi ndawo. Come all over. Ngiyaqala I'm beginning. ngomhla ka15 On the 15th. 15 bathi basosizweni Osizweni citizens. ngizobe ngilapho osizweni community hall Community hall. ngey15 Saturday Ngobela. abaphume bonke abantu lapho osizweni Newcastle Osizweni, namaphethelo ngizobe ngilapho ngo9 to 5 ntambama 5 p.m. ngomhla ka22 on the 22nd February of February. ngiza lapho Come in. eJozini eJozini. eMsiyane Hall ngo9 9 to a.m. 4 ntambama bantu 4 bakwamhlaba yalingana ngizobe ngivula imsamo yabantu ngithi akubhidlike imsamo yobumnyama eJozini eMsiyane Hall ngomhla ka22 22nd. ngomhla ka1 March Durban phakathi eDurban station ngakwasasa ngizobe ngilapho phakathi ngomhla ka1 ngizovula neoffice lapho likhona ioffice livuliwe njengamanje ngizolivula ngokusemthethweni mhla ka1 March ngizoba nenkonzo eyongena ngo9 ekuseni iziphume ngo4 ntambama nama 1 on 1 zonke lezi ndawo ngizobe ngiphethe ama 1 on 1 500 rand ukubona umprofeti ubuso nobuso azokubeka izandla ubike nezinkinga zakho mhla ka1 ngizobe ngiseDurban station ngo9 ekuseni kube kungigqibela ekuseni abaphuma abantu komasho umlazi lamonti eyingolweni Potchefstroom yonke indawo Potchefstroom mhla ka15 ngiza lapho ePiet Retief eKempville Stadium eMandiyeni ngizobe ngilapho eMpumalanga ePiet Retief eKempville Stadium eMandiyeni ngomhla ka22 Harry Smith wathele ku Dr. X Free State ngomhla ka22 22nd. March ngizobe ngilapha Harry Smith eMultipurpose Hall abanye bathi intabazwe multipurpose hall ngo9 ekuseni abaphume bonke abantu eHarry Smith Free State ngomhla ka5 Nongoma bayede wena wendlovu kwesesilo ngizobe ngilapho mhla ka5 kaApril kwaNongoma multipurpose hall Nongoma multipurpose hall ngomhla ka3 on the 3rd. ngomhla ka3 ngizobe ngilapha Emelo eKasim Park Hall Emelo eMpumalanga eKasim Park Hall ngomhla ka17 May ngiza lapho eMtubatuba Town Hall ngo9 to 5 ntambama abaphuma abantu basemtubatuba ningakhohlwa abantu baseThekwini Don't forget Durbanites likhona ioffice ufuna zonke iwasho ikaMprofeti of the Dr. X zikhona ke iwasho ophulanga available zonke iwasho zikhona zonke la available
Ngizobe ngiphethe zonke ke iwasho lapho zonke lezi ndawo ngiphathele ungakhohlwa ukuthi wavalwa umuntu kwalandwa izinto nawe kozolanda izinto ezogeza zikuhlambule sikhiphe le yanto eyafaka kuwena to reverse everything. ngiphethe ke ikhombo ke wonke umuntu ozobe khona kulezi inkonzo ngiphathele imbewu yakho Bring ka along your seed, 400 rand 400 rands. ngizobe ngiphethe insebenzo entsha brand nansi new product. khona usawoti uyakoroba ngawo kunezinto egijima ekhaya imimoya uyakoroba bese kuba iswasho unhlanhleningi uyithola ngo400 rand kuphela zonke indawo ngizobe ngiphethe ivimba moya The parent of the negative energies. zonke izitha ziyahamba leli vimba moya livula amaphupho livula inhlanhla yakho ngizobe It's a ngiphethe lucky charm. kukhona ke lapha ke imbiza There's a concoction. imbiza yomthandazo Concoction of a prayer. uhlushwa ama-ulcer Oh, sorry. kuthiwa ke lembiza umaphilisa isibasizile abantu abaningi nasekhaya bayithathile futhi They took it as well. maphilisa uyayithola nayo uyayi-order ngabe use-Cape Town use-Durban phuthume e-ofisini wena lapho eDurban uyoyithola imbiza yama-ulcer usawudla utamatisi Cannot eat tomato. phethwa ama-ulcer umhlume lento yokuthiwa umhlume ngaphakathi uyayithola njengamanje nala ekhaya uyayithola lembiza Available. The concoction. amadoda doda usadlali kahle egroundini Men's paper. akusahambi kahle estadium No more performance. lutho sekumnyama akusenzeki lutho nansi yamadoda awaphuthuma amadoda Men's potential azojabula amadoda ajabulise Well, kujatshulwe very- kube mnandi ekhaya Excited. That you ngithi ke wena ke ofuna ukubona umprofeti to see the prophet. one on one uyamthola every Sunday Wonke amasonto. every Sunday umprofeti uyamthola Prophet is available. khona la enqabeni Yeah, ungabe uhlala Durban uhlala Cape Town Wake up. sinayo indawo yokulala To have a place to phatha sleep. ingubo Have yokulala a blanket. umprofeti uyanithanda kakhulu Like- God bless you ake nishaye ihlombe bashayele ihlombe bonke inkosi ayinibusise nonke God bless all of you. inkosi ayiniphe ukukhanya nonke God give you- God bless you siyabonga sidibana khona zonke lezi ndawo All over. siyabonga uNkulunkulu anibusise nonke God abe bless all nani of you. He must be with you as well. 2025 2025. change your position Relocate. shintsha indlela Change your ophila ngayo unconventional. mawufuna ukubona izinto zakho See ilungu your matters become. yakala ukugqamalaza Don't be izinto juxtaposed. zomhlaba These earthly akaka matters sikusize wemntanami help you, my child. uhlaleleni kusizana Why? How is it? ene nawe uyazi ukuthi You akukusizi know you don't benefit. ayikusizi le ndaba yokushintsha amadoda He's changing. ayikusizi le ndaba yokushintsha abafazi Departure. awunalutho namhlanje kade waqala ukusebenza yingoba awubambile uhamba ubamba uyeka Because we are touching obamba ngamazinyo Just put your teeth like this. still a chance Isikhathi sekho. i-chance yakhe sekhona The opportunity. Nathi is still uNkulunkulu there wasipha for you. i-chance. God has afforded us the opportunity. nawe angakuphi He i-chance can still do so to you as well. ungafuma usikayihlo You khona must not be antiquated. in ngoba your siyahamba kulo We mhlaba are departing. uyofika uthini ezweni likamoya Ancestral realm. abazali bakho abasekho Are emhlabeni no more in unyoka akasekho existence. emhlabeni Your mother is no more in uyihlo existence. akasekho Your father is emhlabeni no more in ezweni existence. likamoya Realm of the bathembe spirit. wena osaphila Relying on you. wena udlala ngesikhathi You are wasting. ake ngikutshela mntanami Let me tell you, my child. isikhathi The asireverse time I see a move. baningi namhlanje abafisa Many people ukuriveza want ngempilo to move through abafisa life. ukubuyela They wish they emuva no could go back. reverse It's impossible. Dlala You ngesikhathi cannot, wena. just waste your but time. ngifuna I ukutshela want you to yingakho tell you ngikubisa today, ngenyawo I want you to stand. ngoba You uyalala are sleeping. abanye bazolala People came to abanye sleep. abalalanga People ebusuku didn't sleep at night. Babuye embhedeni. They come from their beds. engena order Disarrayed. balala ngendlela engena order Whatever it is. mawufuna ukubona If you impumelelo want to Impumelelo ikuwe. success is Change your in you. position. Change your Lento oyithandayo. attitude. Whatever iyona le you ekwenza like, ubuyele it emuva makes you your life to go back. mawufuna ukubona ukukhanya If you want to see the light, shintsha indlela ohamba ngayo change shintsha indlela okhuluma ngayo Change your shintsha indlela lezi indlela oyihambayo wherever you are going. kusizana wemntwana What is a necessity? siyokutshela thina unqo I'll tell you frankly.
abaningi phakathi kwenu khona amadoda athola They imisebenzi found jobs. abanye babe nemali phakathi kwenu badlala ngamathuba They squandered the ngoba money. abazange babe Did not have ne-understanding yokuthi lento inikeziwe kumele wenzeni ngayo le mali kumele wenzeni abanye balibala zifebe abanye balala isinoma kanjani committed promiscuity. yaphela imali Money got squandered. sanibona Good afternoon. sanibona Good day. ithi ngisize So baba hold me fast. ngigeze baba Watch me. hey Nkosi yami lalani bakwethu Listen, fam. kukhona abantu abeza la People that are approaching me, belethiwe brought in. this day Listen. khona ke wafika la Someone ekhali came nyembezi here weeping tears. wathi lo mama The woman ngiphuphile said, ngisuke I eBalfa encountered a dream. Baba umprofeti. Balfour. njoba ngila Yes, I'm here for the Zimphethe inhlupheko. I'm suffering. Sengihambe yonke indawo. Pillar to post. ngaluthola No usizo deliverance. sengihambe abaprofeti Prophets. ngahamba befundisi nabavela ku-television uthi kodwa ngithengilele ebusuku During my sleep, ngoba indaba zenzeka ebusuku things are happening at night. nabagangayo baganga ebusuku Naughty people. are doing it at nabanyonyobayo night. benyonyoba abafazi babantu banyonyoba ebusuku nabanyonyobela amadoda abantu nabathathi banyonyoba ebusuku Sorcerers at night they are noJehova ukhona ebusuku wathi yaba baba counted. Yes, Father. hey sebenza Holy moya Spirit, touch us. neganga ebusuku Naughty people are doing it at night as well. nezithunywa Messenger, amathonga ancestors. abanye abafikele ebusuku Some of them are frequenting them at night. uthi lo mama waseBalfa The woman baba started- ngithengilele ebusuku Fathers, kwafika umama osahamba emhlabeni laba bantu elithi amadimoni I don't care ukuthi uthini noma ungaba mfundisi noma ungaba ube namajazi awu-20 ube neyivatha eyinkulu big gowns. ezweni likamoya ngeke singeniswe zivatha siyongeniswa imisebenzi ngeke ungeniswe ukugqoka uyongeniswa inhliziyo yakho injani inhliziyo yakho njengoba ulapha injani inhliziyo yakho Heart. ngoba indaba isenhliziyweni The problem is there within your heart. abantu benza amanyala You are fornicating. ngenxa yenhliziyo Because of the heart. and inhliziyo ayikutsheli Heart cannot inform. uma ithatha isinqumo ukuthi i-answer yakhona izothini What will it be? uthi lo mama ngithengele kwafika The umama woman said. kwafika the umuntu woman ongasekho said, emhlabeni "Deceased person, laba bantu elithi amadimoni You call them spirits. angikhuluma indaba yamajazi No, still ngoba gowns, ngoba kungenzeka ukuthi unamajazi awu-20 gowns, neyimpahla eneyiphambane emuva kodwa azaziwa lezi mpahla ezweni likamoya emazulwini On a dimensional realm. uyabona ngoba sisonke Yes, we la are all present. ngoba sisonke They la are all here. funeka inhliziyo Your heart. noma uye emsamo wakini Go uyoshisa to the heart, impepho bend the insect. funeka inhliziyo Your heart is a mass. indaba niya emsamo lingazwani egcekeni kodwa nithathe imbuzi niye emsamo kodwa nizwane enhlizweni You are zenu not in harmony within your heart. lendlela ngithunywe mangila ngithunywe ubaba Sent by ezweni likamoya realm of the ukuthi spirit. ngizovula izinto zakho Come to release your matters. uthi lo mama ngithengele The ebusuku woman said during my kwafika sleep, umama the esahamba woman emhlabeni came, a deceased woman arrived. wathi umama uyabona nje She manje said, vuka manje wake up right now. hamba ufuna umprofeti uqaba Go and look for eDorin the- Fontaine Dorin Fontaine. into zakho zonke ziyovuleka khona Matters will be unleashed there. khona abantu abanjani There are people of that kind. abezela They ngeqiniso came here genuinely. khona abayithobile Some people are humble. khona abayiphakamisayo People are very oyithobayo uyophakanyiswa humble, would be elevated. oyiphakanyiswayo uyokwehliswa That will be disgraced. hayi ngifunda incwadi kababa usame kanjalo Let me read it while you're still standing. la ngizalwa khona eNazareth It's where I emanate from. The Angikhohlwa ukuthi Nazareth, I ngibuyaphi. cannot forget where do I come from.
mawe wakhohlwa ikhala obuya khona noma la uzalwa khona usoze waphumelela cannot endleleni succeed in ayisebenzi indaba yokubhunguka emakhaya deserting the homestead is not working. nifike nakho imjondolo lapha eGoli nithatha abafazi abangaziwa emahlosini Women that are not known to our ancestors. na usuke la ekhaya uzosebenza ugane eGoli bese uyakhohlwa ukuthi where you coming from ngobuya Happy, where do you emanate from? sewuphetha amabhodo akhala emkhukhwini Like this there. amanye atshekile amabhodo emkwatheni This shabby. hayi yonke imkhukhu Not all of them. ngoba akhona atshekile Some nasendlini of them are enkulu sharp there. asizile ukuzopretend lalani Come bakwethu in uma sila first. If you are sizocela umusa wokwakha imizi yobaba to be sizocela ukuganwa sizocela ukugana to be pledged. uma sikule ndawo You are all funeka abantu We need people there. abazothi yebo nkosi People ngizwa say, "Oh, Lord, udalule noma ngabe ngakhipha isisu even if noma ngabe I ngabulala ingane I killed noma ngabe ngabulala umuntu I killed somebody. noma ngabe ngantshontsha Stole. abanye namanje Some lapha people, kanti basengamasela yeah, namanje they are abanye still bantshontsha at- ngisho they are emsebenzini stealing at work. luphelile ubisi lomlungu emakhishini umama By the kitchens. He makes the entire noshukela womlungu uphelile sugar is taken. nezikhwama uphuma nezilela Yes, listen. ukuntshontsha kuyilicala hayi don't care ukuthi umlungu ukweba Stealing is an offense. ney'nsimbi zomlungu iphelile amanye amadoda Stolen by other men. lokhu ethi umuntu umtshentshela umlungu kusho inkalakatha yesela A thief. kugumba nezikhwama leyopha iy'ngane ubisi lomlungu noshukela nakho ubanikeza into eyisiqalekiso This thing is a curse. untshontshile isikhwama sakhe sigcwele izinto zokwebiwa Stolen properties. amasela waphakamisa izandla kwe ngwabona Hands up, all of you. ake ngifundele incwadi Let me read it ngisamile now kanjalo while still standing. uyathanda abantwana sisola uyagcina ke inhliziyo ke wazalama inyuka ngiphe awungiphe baba awungiphe baba izindlebe ke You see, my leli child. verse lesibili Second stanza. uyathanda ke abantwana ke sisola
uyathanda ibake usame kanjalo While still standing, ngicela ukuthi umamelele amazwi please listen attentively. ngoba azokusiza They'll help you. amazwi asho ubaba wami Spoken by my father. eNazaretha In Nazareth, njoba ngila ngabusiswa kwaShem it's where I got ordained, akuxoshwanga futhi not khona expelled as well. ngakhishwa I umoya left there because of AIDS. ngoba kukho la kungekho khona umona even Jealous phakathi all over emndenini within the family. umona wasemndenini mubi Jealous kabi is very bad there at home. abanye phakathi kwena baphumeleli They're not ijealousy succeed. isuke emndenini Mourn is emanating from the family. mawuke waphakama nje emndenini Elevated. sewuthwele You are a cultist. mawuke waphakama nje sewuhamba hambile You've been bese uma ngabe somewhere. abahambi ngani bona What do they do? La They kuhanjwa don't khona. do it, whatever. ake ngifunde lencwadi Let me read. indlebe zakho Yes. inhliziyo yakho Your heart. awuncenge lenhliziyo Take your heart. ekusa kwanhliziyo ngise Leading you astray. and futhi uyabona ukuthi there is You no know. answer izinto ozenzayo Kumela, whatever you do. yazi khona abantu abenza izinto They are bengasayithandi doing things yet they don't like it anymore. mayiqeda ukuyenza ayisole After them, kusasekuseni athi oh, lento sorry, ngiyenze kanjani How did I do it? yingakho ngiqala mhla ka That's why 8 I'm beginning on the 8th. inkonzo Service. yokubhidlizwa Demolish. kwemsamo yobumnyama kodwa kumele ngiqale la ekhaya I have to begin here. angikwazi ukuphuma It's impossible. that I can ngaqinile go anywhere. ngaphakathi ekhaya Oh, let the home begin. awukwazi ukuyohlina ngaphandle ungakaklini ekhaya Oh, charity begins at home. kumele ngiqale ngihlinile Let me do it here first. ngoba khona abantu abenza amanyala People that are practicing bahamba la immorality, ekhaya they are mabengekho la not here, ekhaya they are not here. baphila They njengengulube are like pigs. bese bezala bethi uNkulunkulu akasebenzi kanti inkinga zindlela zabo abayihambayo Their behaviors and their attitudes. ngapha Sunday namhlanje muhle Oh, very handsome and beautiful. sasa Monday Tomorrow useyingulube is hawkish. Like lali pig. sinoma kanjani Fornicating. uzipho wehle sinoma kanjani Oscillating. iskate The skate, umbhede wakhe the bed, shintsha amantombazane shintsha promiscuity, amadoda promiscuous. uqashile erumini kungena indoda le kungenele kodwa ufuna inhlanhla Yet is expecting love. awanazi na ukuthi imizimba yeni ithempeli likaNkulunkulu na are the tabernacles of God. khona abantu nje abacabanga ukuthi People- mabengenzi sex they bayofa don't commit sexual intercourse, they will die. baphethwe nje ucansi nje liyabashukashuka ucansi kushisa iy'nkanuko Watering them. mawuthi yambheka iy'nkanuko engathi shu Crazy. ngisho impahla ayigqokile eyey'nkanuko No, it's for nefoni crazy. ayiphethe yokulala It's for fornication as well. nokudla kudlala Food. ngeke ngitshele mntabi kanami Let me tell you. ungibona ngila See the prophet. entabeni kaJehova ngiyaboneleka His sustenance there. mina ngaye ngalahlwa I got mawungakalahlwa ngisho emndenini akwabondutho banished from mawungakalahlwa zihlobo akwabondutho relatives Ngangihlala banishing you. emgwaqeni I la. was there by the street corners. ngagcina ngihlala eShelter Ended up there Kerk and Delvas. corner of Kerk and Delvas Street in nuka phusha shelter. into engiyithandayo Thinking odious. noma What I- abantu bangakulahla emhlabeni people can kodwa ostracize emathongeni you. akini awulahliwe You are not esweni likamoya ulahliwe thi yakakaba Not rejected. ngikuphi namhlanje la ngikhona I am today. don't judge anyone Ungahluleli muntu. la emhlabeni On the- yeah, on the planet Earth. uyojaji into wrong What is not right will be judged. angifunde lencwadi
umamele Let kahle me read it. Attention, Ngisize, please. Baba. Say, help me, Father. mangilizwe izwi Let me comprehend. indaba your word. yazi ngicasuke kabi kulo Very 2025 irritated. 2025. angicasukele ngicasukele nje ukuthi kulo nyaka lo ngicelile futhi enkosini ngathi kulo nyaka ngifuna ukubona kungena imoto ezima kabi la enqabeni ngifuna abantu baphale wathi yalalaba Oh, yes, Father. funa ukuhlala nabantu abanganamali mina People. abantu abahamba omashonisa The loan sharks here. abanye phakathi kwenu bafile omashonisa Oh, namanje money lenders up until now. sindikhanda Heading. fica umuntu ehamba kanje umashonisa uhleli la Like this. mayehleze endlini stress eyikweleti kuyoze kube nini Praying for credit. change your position Change your idiosyncrasy. ilento ezokwenza ukuthi ukome noma ungasathandi ngoba khona abantu abaqoma umuntu ngoba engamthandi ethanda imali yakhe Extramarital because he's interested to the money. hayi ngoba uqonyiswa zinkinga uzama ukuvala ikhaya Trying to cover the gaps. khona indoda yerent Paying yenyanga for rent as a tenant. khona indoda yeperfume For deodorant. khona indoda yokudla yegross mathatha amadoda kukhona abantu besimame abahlezi emsamo obumnyama imizimba yabo oh sebenza moya Holy Spirit, take charge. umbone ephume egaqa isikhwama egqoke kahle ugqokele nje ukuthi ugqokela amadoda For attraction. aze ayilungise kahle umfice ehamba itayela ashaya itayela no uyishayelela akayishayeleli indoda yakhe uyishayelela amadoda ukuthi ambone For other men to be attracted. uyagxumagxuma akahlalisekile ngishendlini akahlali nangiya emgwaqeni nangiya emathaveni Then down to cook. nangiya emamoli Then down to uphuma nje emoli akazi uya ngoba kana ngisho imali no money at all. ngoba ephuma emoli akho mali uyofuna It's a research. sanibonana Hooray. lala bakwethu lala singahlangana la mali ngeke iqinisa akukho lapho esoya khona Lord, our life. ngisho umuzi mawungenalo iqiniso abantu abangaphakathi egcekeni mabengenalo iqiniso ingane zalowo muzi ayiphumeleli Children will not prosper. sophumelela ngeqiniso When we're going to succeed through a truth. angifuni ukuthi uma ngihamba emhlabeni When I'm passing, kufika isikhathi sami my time come. ngale ngifike ngishaywe ngamatshe kuthiwe buyile emumva waqohlisa abantu You brainwash. wahlala nezifebe Prostitutes are there. leli gama elithi ifebe abantu bayalisaba People don't like- ngoba baphila kulo vele Is their portion. nomfundisi naye The uphila pastor kulo is their portion as Lela, ngoba well. ungibona ngila See the prophet here? uthatha isinqumo mntanami uyabona Decision. inqumo oyithathayo ezinhle Good uNkulunkulu decisions. uyangena kuso God will intervene. amathonga ayangena kuso Stars will penetrate. into ayinkinga wena What is problem? awufuni ukuthatha isinqumo Don't want to decide. divoza abangane abangalungile Bad command. divoza izinto engalungile divoza indlela engalungile hey sebenza moya Operate. ngiyadivoza wena ngadivoza wena ngoba ungibona So see the prophet here? He did it. kuyenzeka lendlela uyihamba ungadivozile Without commitment. baningi abantu even abaprofeti nabefundisi Prophets and pastors. abanye bayashumayela kodwa inkinga khona bakadivosi kunezinto abangakayidivosi Things that are abanye still, basaqonywa esontweni having abanye basajola Some that wemntana still ngoba have ngilapha my child angijoli no. mnganiwe nginonkosikazi ekhaya My wife is there at home. It is official. angihambi noma yikuphi futhi I don't. inyawo zami zine respect uma ngiphuma la esontweni zine order uma ngiphuma la esontweni ngibela imoto yami engapho uNkulunkulu namadlozi wami ngingena phakathi bese ngithi inkosi ihamba nami Lord, be with me right now.
Ngishoda la ngikhona endlini unkosikazi usekhaya. My wife is at Mangifika endlini ngifika ngihlale phansi anginaso izungu. not born. Abafana banesizungu. Umdala kangaka unesizungu baba. You are a grown up, yet you are bored.